Hallelujah. Amen. Namhlanje bengifuna sibheke kafushane sibheka indaba yokuthi umuntu uma emukela uJesu usukela ngaleso sikhathi uba sempini. Ngicela enye into abantu ebenza ukuthi bahluleke ekukholweni ukuthi bengakakholwa babe nezimpi ababeyitshela ukuthi uma bemukela uJesu zonke izimpi zabo zinjani zizoshabalala zizophela. Into emangalisayo uma esemukela uJesu izimpi azipheli kodwa zenze njani? Ziyanezeleleka kakhulu. Lokhu kuyitshela ukuthi uma emukela uJesu izimpi zakhe zizophela. Uma ingasapheli kunokuthi iphele zinezeleleke kumenza ukuthi agive up aphelelwe amandla aphoxeke kube ngethembile uJesu ukuthi ngokumamukela izimpi zami zonke zinjani ziyophela. Enye yezinto eyenza abantu baphelelwa amandla waqedwa izimpi. Amandla aqedwa ukuthi baficwe izimpi kanti bebengayilindele bebeyitshela ngokumukela uJesu izimpi ziphelile. Ngokumukela uJesu ngeke benjani besalima. Ngokumukela uJesu ngeke benjani besahlasela izinto zabo ngezabheda. Into zabo zonke izoba smooth izohamba kahle ngeke besehlelwa okubi sekuzokwehlela abantu abangakholwa kuphela. Kodwa lento yokuthi athi uyakholwa kodwa ehlelwe izinto ezimbi kumenza umuntu enze njani aphoxeka give up. Ukholo lwakhe liyanyakaziseka ngoba ulakhele kwi-foundation wrong. Yokuthi mina uma sengikholwa ngeke ngisahlaselwa ngeke ngisaba nezimpi. Lolo kholo lakhe lendaweni wrong. Uma sufikelwa izimpi zenze njani luyanyakaziseka ini lolo kholo. Foundation yanyakaziseka. Empeleni umuntu umemukela uJesu izimpi azipheli kodwa zenze njani ziyaedeka. Zenze njani ziyaedeka. Wonke umuntu ozelwe umuntu wesifazane uthi uJobe akasempini yini emhlabeni. Wethu uyakholwa noma akakholwa? Wonke umuntu usempini. Wonke. Okholwayo nongakholwa bonke basempini. Umehluko ukuthi abangakholwa basempini kodwa isitha sabo sinjani siyabacontrola sibabambile bangaphansi kwegunya laso. Ongakholwa okholwayo osindisiwe naye usempini. Umehluko isitha sakhe asinali igunya namandla phekwaso uyakwazi ukulwa naso. Abangakholwa nabo basempini kodwa isitha sabo sinamandla phezukwabo. Abasindisiwe nabo basempini kodwa bona banamandla phekwesitha sabo. Abangakholwa bangaphansi kwe-authority igunya lesitha sabo. Kodwa basindisiwe nabo basempini kodwa abekho ngaphansi kwegunya likabantu likaSathane. Bona banegunya likabantu phezu kaSathane. Kodwa bonke basempini bonke.
Abangakholwa basempini kodwa abakhe esayidini likaNkulunkulu, abanazi ikhali likaNkulunkulu zokulwa noSathane, ngakho bathaya izandla. Abasindisiwe basempini kodwa basesayidini likabani likaNkulunkulu, ngakho uSathane akakwazi ukumelana nabo uma benze njani behlomile ikhaya. Futhi abasindisiwe banezikhali likaNkulunkulu zokwazi ukulwa nobani? Nesitha sabo. Abangakholwa basempini kodwa bakwazi ukulwa nesitha sabo. Balwa nezitha zenyama kodwa ngeke belwe nezikamoya ngoba banawo amandla nani nekhaya. Abasindisiwe nabo basempini njengabantu abangakholwa. Umehluko ukuthi bona ngoNkulunkulu banamandla, ngoNkulunkulu banezikhali zokulwa nani nesitha sabo. Wona la umehluko, bathi bonke basempini. Umuntu mebukela uJesu izimpi azipheli kodwa ziyanezeleka ngoba izitha isuke zithi usephunyukile, sifuna ukuthi abuyele emgodini. Imgodi abakhishwa kuyisavulekile, izitha ifuna ukubaphindisela kuzo. Ingakho ubona umuntu osindisiwe emva kwesikhathi omunye uyambona akasasindisiwe, usebuyele emuva, usesezolweni, bese uyitshela ukuthi wona wayengasindiswanga. Wayesindiswe ngempela kodwa ngenxa ukuthi ukusindiswa kwamenza ukuthi izimpi zakhe ziphindaphindeke. Wathi umesehlaselwa kanti ubekalindelanga ukuthi ukusindiswa kuzomenza abe nezimpi eziningi. Leyo nto yamqeda amandla, yamqeda ithemba. Umesevukelwa izitha zimhlasela ngomndeni wakhe, zimhlasela ngabangani, ehlekwa, edelelwe, ebukelwa phansi, izinto zakhe kube ngathi ziyavaleka, waphelelwa ngamandla, wabuyela emuva. Wahlangabezana nezitha engahlomanga, engatshelwanga ukuthi ukusindiswa akukhiphe empini kodwa kukwenza ukuthi ube sempini kodwa usuyihlomele. Amen. uNkulunkulu umuntu mesindiswa akamkhiphe empini kodwa umnika amandla nezikhali zokuthi akalwe. Umuntu osindisiwe akasindiswa phuma empini kodwa usindiswa abe lisotha. Uyana. Amen. Uyana uba sempini. Amen. Ubona bonke abantu ababesindisiwe sebewile bawa ngoba besempini, bathi uma beshawa behlizana bahluleka. Ubona bonke abantu abasindisiwe bemile baze bafa nabangakafi besamile, ungayitshela ukuthi ngoba bengekho empini. Bonke abantu basempini babe ngoba bayabekezela, bayalwa, bayanqoba, bayavika, banendlela yokuresponda ezitheni zabo. Ingakho babona besamile, akekho noyedwa ongekho empini. Ubona abanye imishado yabo ibhidlikile, abantwana babo bebhidlikile, imisebenzi yabo ibhidlikile, izinto zabo bebhidlikile, ingenxa yokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu kodwa basempini. Ubona abanye imishado yabo isamile, imisebenzi yabo isamile, imali zabo isamile, ingenxa yokuthi basempini kodwa benze njani? Bayalwa, hayi ukuthi ezabe izinto azikho empini. Bonke basempini. Lolo lwazi lokwenza ukuthi umuntu uhlaselwa vele ulindele ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu usempini. Uma seyifika izitha awubuzi ukuthi why me Lord. Amen. Ngenxa ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu vele umumukela uJesu sokujoyina uJesu empini. uJesu usempini. Unesithi. Sathane isitha sikaNkulunkulu. Amen. In fact umumukela uJesu izitha zakho ziyaphindaphindeka. Amen. Abanye bazomtshela, abanye bazofakaza ungakakholwa usayihlalele ebumnyameni ezonweni, wawunabangani abahedini. Nefamily yakho yayingenankinga nawe nje kuthiwa wenza ziphi izono. Abangani bakho babekushayela izandla uma ubheda noma wenza izinto ezimbi noma wenza izono. Mhla wamukela uJesu kwavele waphendukelwa, waze waphendukelwa ifamily, waphendukelwa ngisho abangani, waphendukelwa abantu, wagxekwa waze wagxekwa ngisho abantu abanjani abagula. Bagula ngisho iqolo.
I won't forget ngolunye usuku ngibona umuntu ogula ngomqondo egxeka ethi indaba yensindisi ayikho. Ngayibona ukuthi insindisi izigxeke ngisho abantu abanjani. Bonke umuntu osindisiwe usempilo. Into ungakusindi ogula ngomqondo ngeke umbone egxeka izinto zokweduka. Ngeke umbone. But lona ngoba usebenziswa ile moya emgulisa ngomqondo, leyo moya iyakwazi ukumsebenzisa ukugxeka izinto wena ongene kuzo, ukuze wena uzoyibona ukuthi bonke abantu baphambene nawe. Uma ungahlomelanga lokho ungagcina uyiyeke lento uthi igxeka izigxeko abantu abagula nomqondo uyiyeke, kanti uma usulazi iqiniso uyazi ukuthi kufanele ayigxeke ngoba the same power abambela ababangxekayo is the same power agulisa la ngomqondo. Yiwo lawo manje asebenzisa lokho la ngomqondo ukugxeka lento engibuyo. Iqiniso ukuthi iqiniso ngempela. Usathana akayigxeka into yamanga, ugxeka into eyiqiniso. Lama qiniso siyawadinga ukuze uma sesibhekene nezinselelo umlilo oshisayo awuphela amandla ngoba njengomntwana kaNkulunkulu uyazi ukuthi ukusindiswa kukhipha ngempini kodwa kwenze wabasempini enkulu. Umzalwane aswabafundisela basindisweni ukuphuma empini kodwa basindisweni ukuthi bakwazi ukuthi izithe bebevele benazo bengakakholwa bebe namandla nekhanda ukulwa nazo. Amen. Umuntu besindisa akasindisweni ukuphuma empini kodwa usindisela ukuthi izitha bevele nazo engakakholwa engenawo amandla okulwa nazo engenazo ikhali zokulwa nazo kodwa njengoba uyakwesekholwa ngoNkulunkulu ngoJesu uba namandla nekhali okulwa nalezo zitha ayipheli izitha. uJesu akathembisanga abalandeli bakhe ukuthi uma sebememukele njengenkosi nomsindisi emhlabeni bazoba njani? Bazoba free empini, bazoba free elingweni, bazoba free ehlaselweni, bazoba free ezintweni ezimbi. Ukunalokho batshelile ukuthi njengabalandeli bami ngizoba sempini. Uthi umekhuluma ebathandazela uthi Baba ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda. Abenzanga lutho, ngibanike izwi lakho, izwi labazonda. Njalo umuntu benikwa izwi kaNkulunkulu wathola izwi kaNkulunkulu latshaleka enhlizweni yakhe, uSathane uvusa izwe ukuthi lilwe naye lo muntu ukuze lolozwi azalikhohlwe aliyeke ukuze lingamili lithele ithelo life. uJesu mekhuluma ngenyoni yezulu ebimelene nani nezwi likaNkulunkulu efika izolixosha la litshalwe khona. Inyoni yezulu uma seyichaza ukuthi uSathane. Uma kutsalwa izwi likaNkulunkulu lishunyelwa enhlizweni yomuntu othile, uSathane uyafika njengenyoni yezulu afike nezinselelo ezahlukeneyo ezizomenza umuntu akhohlwe loluzwi, anake lezo inselelo lezo zima aseyivusile uSathane ngoba umelene nokuthi umuntu azwe izwi likaNkulunkulu enze njani limile enhlizweni yakhe. Kuba nezinto ezihlukeneyo umzalwane adlula kuzo uma wathola izwi likaNkulunkulu. Uba nama-challenge azomenza angingabaze lolozwi, alilahle lolozwi, angalithembi lelozwi, alingalikholwa lelozwi ngoba uSathane ungibanikile izwi lakho, izwe. Ubani izwi? Abantu. Yini abantu bezonda lo muntu ngenxa yokuthi uthole izwi? uSathane u-influence labo bantu ukuthi abalwe nalo muntu othole lelo izwi so that lowo muntu lelo zwe ezolikhohlwa ezoliyeka angalikholwa. Ngoba uyazi ukuthi uma waliyeka lelo zwi lizokhula li-transform impilo yalo muntu lithele ini? Ifeze injongo kaNkulunkulu. Umzalwane umethola izwi kaNkulunkulu akathenjiswanga ukuthi ngeke saba nezimpi kodwa utsheliwe ukuthi uma ngibanika izwi lakho izwe livele libazonde. Hayi ngoba benze ukubi. For the sake ukuthi bathole izwi kaNkulunkulu uSathane uvusa abantu ukuthi ababazonde so that lelo zwi lizolitshotsha lizolithatha kubo bazolikhohlwa so that lingezithele ithele. Uma umukela uJesu ucela ungibambele awuphume empini kodwa izimpi zakho ziyaphinda phindeka. Why iphinda phindeka?
ungakakholwa ubunezitha ezingakuhlaseli kakhulu ngoba ubusesayidini lazo ungaphansi kwazo usejele lazo zinjani zegqilazini ububuka ngalapha ebuka ngakhona ubuya ngalapha yangakhona ubuyenza lezi zinto eyenziwa yizwe manje beningagxobani ngoba ubuya ngalapha izwe liyangakhona labantu abangakholwa bayangakhona la masonto kweduka yangakhona manje ayikho into amasonto kweduka izinkolo zokweduka amasiko omhlaba okuthi umukuyo uphambane nawo manje umumukela uJesu kunezinto amasonto kweduka ophambene nazo izinkolo zokweduka amasika lomhlaba abantu balomhlaba ubesempile enkulu ngoba uphambana namasonto uphambane nezinkolo uphambane namasiko uphambane nabantu uphambane namadimoni uphambane noSathane umuntu osindisiwe impi yakhe yaphindaphindeka ngoba abantu bevumelana nabo engakakholwa yize sempini usephambene nabo amen impi yakhe yaphinda abanye bathudukile ngokweqinise emhlabeni usuke edukile ngoba usuke esethatha indlela entsha ephambene nendlela izwe elihamba ngayo usuke edukile kuphi ezweni njengoba uNkulunkulu engadukile kodwa izwe lidukile uNkulunkulu abantu badukile uNkulunkulu kanjalo umuntu osindiswayo udukile kubantu bezwe ngoba usuke esihamba ngendlela izwe elingayijwayele elingayazi elingahambi ngalo suke semukele into entsha enesilisiko labo nokhokho babo sukudukile kuphi ezweni uzazi zonke lezo zinto abantu abangakholwa bethi udukile uya-understand ukuthi basho ngenxa yokuthi angisahambi ngendlela abayijwayele nabayaziyo nabakholelwa kuyo ukuthi yiqiniso sengithatha indlela abangayazi kanti yona le ndlela ngokaNkulunkulu eyiqiniso leyabo noma beyikholela ukuthi eyiqiniso eyokweduka bakhohlisa uSathane wabatshela ukuthi amanga iqiniso okuhle bathi kuhle ngakho umfundi Isaya uthi maye kubantu abathi okubi kunjani kuhle okuhle kubi impilo yabantu abangakholwa ukuthi izinto ezimbi bathi zihle ezinhle bathi zimbi manje usuqhamuka wena uthi into embi imbi bathi udukile umuthi enhle inhle bathi udukile uma ungalazi lolo qiniso uyoyeka izinto zeqiniso ngoba uyitshela ukuthi abantu abaningi baphambene abantu abaningi baphambene nomuntu osindisiwe why lithi iBhayibheli indlela ingumncingo nesango linjani lincane elisa kuphi ephileni bese lizothi bayingosana abancane abantu abanjani abahamba lendlela okusukuthi abantu abayi-understandayo lento yakho lendlela oyithathile kumele wazi ukuthi bangana bese kuthiwa ena indlela injani ibanzi inkulu nesango linjani likhulu eliyakuphi ebhubhiseni bese lithi baningi abahamba ngani ngayo lendlela okuthi uthi baningi abantu abangakholelwa kwento yabo kumele yazi so that abantu abaningi including ifamily yakho umphakathi emsebenzini esikoleni uma sebelwa nawe uzo-understand ukuthi bafanele ukulwa nami ngoba abantu abaningi bakule ndlela yokweduka ngakho uma ngihamba ngeyeqiniso bathi ngilahlekile ngoba sengithatha indlela entsha izwe lingayazi izwe lingayifuni umuntu umemukela uJesu akaphume empini kodwa uba sempini impi yakhe yenze njani obani abathi njengomntwana kaNkulunkulu osindisiwe ngiyafisa ungabi nazo zonke izinto zobathandazela bamisa
Ngifisa ungabi nazo zonke izimpi, ngabe nazo zonke inkinga, ngabe nazo zonke izitha, ngabe nazo zonke izilingo. Othi ngiyafisa uba njalo ngomthathazelo. Balisana ukuthi Nkosi, nangu umntwana wakho ufuna ukuthi ngabe nazo izilingo, ngabe nazo izimpi, ngabe nazo Nkosi, mthathe lo muntu engabe sabe semhlabeni. That is the only way. Umuntu osindisiwe ongeke benazi ilingo, engeke benazi iziphi, uphuma kulomhlaba. Phuma kulelizwe. Wonke umuntu osindisiwe omzimba wakhe usemathuneni, ngaliya ezulwini, akasenazi ilingo, akasenazi iziphi, akasenazi inkathazo, akasenazi izenswelo, akasenazi izifo nokugula, akasenamadimoni, akasenalutho. Konke kube kunjalo akusekho manje. Manje umuntu othi mina ngifuna ungabi nazi ilingo, ongabi nazi izimpi, ngina umthandaze ngamthandazela. Ukuthi aphume kulelizwe. Ngoba uma usekulelizwe nelizwe, ukulelizwe usathana kulo. Uma wamukela uJesu, usathane will fight you. Okuhlasela. Ngoba nje wathi ngifuna uba neziphi nelingo neziphi. Kamsana mthandaze. Bafela alifuna anthanda ungabi naziphi. Neziphi nelingo. Anthanda nenhlupheko nezenswelo. Benzo mthandaze. That is the only way umuntu escape izimo. Ingakho abantu abasindisiwe uma beselingweni, besempini, besebunzimeni, besenkathazweni, bayabekezela ngoba bayazi ukuthi ungokwani sashaya. Namkhumbula uPaul umebhalela abaseKorinte uthi usizi lwethu lani lomzuzwana. Umuntu osindisa unalo usizi kodwa kusiyami. Kodwa lo mzuzwana eselaphezulu. Ngani emaphesheya akusekho ukugula, akusekho ukufa, akusekho ukuswela, akusekho ukuhlekwa, akusekho ukugxekwa, ayisekho inkinga, ayisekho izimo. Ngani yangaphesheya. Ngakho umuntu osindisiwe udlule ezimeni kodwa engabuka izimo ebuka ngaphesheya. Ukuthi lolu usize endlula kulo lunjani. Ingakho uPaul umebhalela abaseRoma uthi ukuhlupheka kwethu, uthi inkazimulo esazokwambulwa kubantwana bakaNkulunkulu ngeke ilinganiswe nenkazimulo yakwambulwa ukuhlupheka abadabula kukho namhlanje. Inkazimulo esazokwambulwa kubantwana bakaNkulunkulu okusazokwambulwa kubantwana bakaNkulunkulu. Ama-experiences abasazoba nawo phakade ngeke linganiswe nenhlupheko nosiza abadabula kulo kuphi namhlanje. Yiyo lento ekhuthaza abantwana bakaNkulunkulu bahluke ngalokho ezweni ukuthi badlule ezimeni ezibuhlungu kunezo, kodwa ikusasa labo linenkazimulo nentokozo yaphakade ngaphandle kosizo. Yiyo lento eyenza ukuthi babambelele noma kunzima, ukuthi namhlanje sisembeni kodwa ngaphesheya, ngaphesheya kwalelizwe, ngaphesheya kwalomhlaba khona inkazimulo, khona intokozo. Ngiyakhumbula uJohane ebona isixuku esikhulu esingenakubala. Ngiyakhumbula ukuthi wathini kuso? Thiwa wabuza ebona isixuku esikhulu esivele izweni zonke zomhlaba. Usibona sesingaliya. Uthi ngobani lapha? Wasephendula omunye athi yibo laba abavela kuphi emhlabeni kuphi osizini olukhulu. Ubabona manje basentokozweni, ubabona manje basephileni, ubabona manje abasenalisiza, abasenayinkinga, abasenayingxaki. Uyababuza ukuthi obani lapha? Uthi njengoba ubabona lapha besenkazimulweni
emphefumulweni besentokozweni besekuphileni laba bantu bavele emhlabeni osizini olukhulu uthi kodwa ngenkathi besesosizini olukhulu bahlanza ingubo zabo bama ngoba besosizini ngenxa yakhe yena phesheya lento emisumuntu okhona akusikho ukuthi akanalo usizi akanazo inkinga nenkathazo umi ngani ngenxa yangaphesheya ukuthi ngeke aphelele lapho banazo umhlaba lethi indaba yethu ayipheleli la kodwa kanjani iphelele emaphakathini dosindisa umbone edlule emeni ayisize ezaphakade ezesikhashana umesela emhlabeni uma wadlula emhlabeni kuphelile ngezimo zakhe inkinga nencwadi zakhe yingakho thina abasindisiwe umuntu umeshona osindisiwe asikhali njengabantu abangenathemba empeleni kumele ngabe sithi uyajabula wena usulapha wonke umuntu osindisiwe kumele ngabe akakusaba ukufa ngoba uyazi ukuthi ukufa kumsusa kuleli lizwe losizi kulolu lizwe lokuhlupheka leli lizwe la lezinkathazo nezincane lokuhlupheka lengozi sokuthi ungawa uyekulahlweni ongunaphakade but uma udlula kulomhlaba umzimba kulala emathuneni umoya nokuphefumula wakho ungena kwelinye izwe lentokozo nelenkazimulo nelokuphila okuphakade kumele ngabe umuntu umedlula osindisiwe uma nzima edlula kumele ngabe ngithi uyajabula wena usulapho because usesendaweni yani yenkazimulo neyophila neyontokozo mina ngisesezweni lani losizi lokuhlupheka akumele ngabe ngikhalela umanzima umedlule emhlabeni kumele ngabe ngiyikhalela mina ngoba yena useqedile lakhe ibanga wangena endaweni yentokozo epheleleyo mina ngisesengozini angazi noma ngobambelela ngize ngife njengoba yenebambelele waze wafa umzimba wakhe wayesengena umoya nomphefumulo kubi entokuzweni yakhe umuntu osindisiwe uma efa usuke esuka kuleli izwe lasemhlabeni abehlala nathi kulo ephila nathi kulo lo sizi lwezimo nenhlupheko enkathi esithela ngapha kithi usuke evele ezweni likamoya bejabula bethokoza uma ungasimbone lo muntu ngeke evume ukuphila emhlabeni wena nje ukuqhina ungazi umuntu ekhala ngenxa yokungazi ethi ngiyafisa ukuba umama usekhona ngabe Nkosi yami sengithola umsebenzi ibiyini imoto nomsebenzi uma wakho kule nto oza kuyo ngani ngoba le moto nomsebenzi wakho ubezokujabulela esosizi nasempini nasenkingeni usuke sishiso ungazi ethi umuntu ungani umama usekhona ngabe bakithi uyabona lempumelelo yami ngabe nje manje sengumthengela imoto ibiyini kunalenkazimulo uma wakha kuyo lesi yakhona asebebe yakhona babenqaba uNkulunkulu bese babuyisele emhlabeni ukuthi intokozo yakhona ngokulunganisa ngomnandi bonke abanemhlabeni akho-ke kuzusho ukuthi ngifisa umuntu wakithi osewedlula wayezulwini ukube kuthiwa ngabe ukhona ukuze akwazi uku-enjoya lezi zinto enjoya wena usosizini unemoto usosizini unendlu usosizini unemali usosizini unemali uyagula unemali ukhathazekile unemali unebhizinisi unomsebenzi kodwa unosizo uneyinqaba uthwele unazo lezo zinto bese uthi ufuna umuntu wakini ngenxa lezo zinto abela emhlabeni lo mhlaba usizi nenhlupheko kanti ngani yami unentokozo engenalisizi nenhlupheko nazimo nazitha lolo ithemba ngabantu abasindisiwe hayi ukuthi umuntu osindisiwe njani akanalo usizo uJesu akazange abakhohlisa abantu bathembisa ukuthi uma nibukela mina nizokwenza njani inkathazo lutho uJesu batshele kahle ukuthi indlela yokungilandela inganenza ngisho nibe sengozini yokufa ingakho othi othanda ukuze emva kwami akenze njani akazidele number 1 yini ukudela ukuthi ukulandela umuntu othile kuzokwenza ube sengozini ngakho sengiyidelile noma ingangihlela leyo ngozi wayekona
usitshela ukuthi ukulandela mina kunganenza nibe sengozini naseyimeni nasey'nkingeni ehlukeneyo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Manje uJesu uthi othanda ukuze emva kwami akenze njani? Akayidele. Haba laba orange. So wadla laba. Aswazi bafethu thaba so wadla. Hawa. Sizowazi uzothi mefika sithi simbuza ukuthi why walehla emakoleni sila singasitshelanga lutho. Hallelujah. Amen. Okay, kusane. Uthi ke uJesu othanda ukuze emva kwami akenze njani? Akazidele. Ukuyidela usuke eqonda ukutshela ukuthi ukulandela kuzokwenza ube kuhle ey'ngozini, ezimeni, ezinselelweni. Before ulandela kumele wenze njani? Udecide ukuthi lo muntu uzomlandela. Wasuka la uzoba seceleni usakwazi ukuzwa. Hallelujah. Uthi ena ukuza emva kwami ngizomtshela iqiniso kuzokwenza ukuthi uvukelwe, ugxekwe, uthukwe, uhlekwe, ukhulume konke okunjani okubi ngakho. Ngakho ngikutshelela ukuthi uma uzongilandela kumele ube umuntu ozokwazi ukuthi ungilandela ngokuyidelile. Udecide ukuthi lo muntu uzomlandela noma ngazi ukuthi uzongenza ngehlelwe leyo nto. Umeqeda lapho uyabatshela ukuthi othanda ukuze emva kwami number 1 akayidele abese thabatha isiphambano. Wayesho njalo. Wa-Israyeli zaziningi indlela zokujezisa umuntu uma enze njani? Elahlwe icala. Enye yayo kwakubethelwa isiphambano. Uma umuntu semahlulile icala lokubethelwa esiphambanweni, la mehlule khona isiphambano wayengasithwalelwa, wayeyithalelwa yena. Abantu abahlangana naye babazi ukuthi uhlulwe licala lokuthi abethelwe esiphambanweni, uzobethelwa ngoba nasiphambano sokubethelwa naso njalo. Bonke abantu ababembona babazi ukuthi lo muntu lobethelwe isiphambano ulahlwe icala, uthola isijeziso ukuthi bethelwe esiphambanweni. Umuntu otholele lelo cala nolahliwe ngokubethelwa isiphambano wayethwalela isiphambano. Babazi ukuthi lo besithwele nje usezobethelwa kuso. uJesu beqala ukusitshela ukuthi indlela yokumamukela nokumlandela ngelikhululo osizini naseyinhluphekweni, kodwa izokwenza ube seyinhluphekweni naseyimeni, ingafaka nasengozini yani yokufa. Ngakho yibo umuntu already wokufa ngenxa yabo banesiphambano sokubethelwa usithwele. uJesu abafihlela ngani? Wayebatshela iqiniso ukuthi le ndaba yokukulandela indaba yosizi, indaba yokuhlupheka, indaba ezophambanisa nabantu abaningi, indaba ezokwenza ubukelo phansi abantu abaningi, indaba ezokwenza ugxekwa abantu abaningi, indaba ezokwenza ukuthi uhlekwe abantu abaningi, indaba ezokwenza ube lusizi ezweni, indaba ezokwenza ubhekane nenselelo, indaba ezokwenza ube buhlungu. Kodwa uma umuntu oyidelile uzokulandela wazi ukuthi ready zonke izinto ezongilandela ngenxa ezobehlela ngenxa kaJesu. Even yokufa I'm ready oba nesiphambano sokuthi ngizolawo ngenxa kaJesu nasi nesithwele. Bantu kumele balandele uJesu, abantu abayidelile nabaphethe isiphambano, abangesabi ukufa ngenxa yevangeli. Ngoba isiphambano sokuthi bafe already basithwele. Jesu uqonda usitshela empeleni uJesu akasithembisanga ukuthi ukumlandela kuzosikhipha empilweni, but usitshelile ukuthi ukumlandela kuzosenza sibe sempilweni. Amen. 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 Ukumlandela ngasifaka nesengozini yokufa. Ngakhethe ena
ibane ready ukufa. Le gama ethi akathabatha isiphambano lisho ukuthi ena uma uzolandela mina yiba ready nokufa, ngoba ngenzeka ukukholwa yimi ukufaka ikuphi ey'ngozini zokufa. Nangempela abaningi abalandeli bakaJesu kwathiwa bamphika uJesu, uma bengamphika abanye babenze njani? Babe bethela, abanye babefaka emphandweni wey'ngonyama, bedlini zey'ngonyama, abanye babeqanjelwa amanga, kushisa umlilo, inkosi ishisa umlilo besithi laba abantu abasindisiwe bebulawa. Abanye babebanjwa ngey'mpintshisi kuthiwa amphikeni uJesu. Iy'nkolo zayimelene nabantu abasindisiwe, even amaJuda ebabulala abantu, noSawuli bengakakholwa bebabulala abantu abasindisiwe. But labo bantu uJesu wayebatshelile ukuthi indaba yokukholwa yimi neyokusindiswa inganifaka ngisho engozini yokufa. Ngakho uma umuntu ozolandela mina ngendlela ezokwenza uphumelele, ume yiba umuntu already ngisho ukufa. Thabatha isiphambano okusho ukuthi I'm ready to die, ngoba nesiphambano sokuthi ngibethelwe ngenxa kaJesu. Naso nesiphethe ngidelile, uJesu ungitshelile ukuthi ukumlandela uzokhostana empilweni yami, ngimlandele epheva lawo makhosi. Sengiyidelile impilo yami ukuthi ngenxa yophilo phakathi, ngenxa yekusasa elingena phakathi, ngizomlandela uJesu noma kubiza ukuthi ngihlupheke ngibele usizi, noma kubiza ukuthi ngife, ngeke ngiye kuJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Asifundele uJohn 16 verse 33. John 16 verse 33. Verse 33. John chapter 16. Masolitholile la maBhayibheli afanayo lishinyana 649. Okay. Asifundele Lokho ngikukhulume kini ukuba nibe ubani okhuluma? uJesu. Ukhuluma kubani? Kubafundi, kubalandeli bakhe, kubantu abanjani? Abamlandelayo. Uthi lokhu ngikukhulume kini. Ikuphi lokho? ukuba nibe nokuthula kimi. Ukuze nibe nokuthula kimi. Ngikhulume lezo zinto so that uma senihlangabezana nezimo ney'nkinga ney'ngxaki nithi nisosizini ezweni, kodwa ngakimi nibe nokuthula. Ningasho ukuthi uJesu wasikhohlisa. uJesu wasithembisa ukuthi uma samamukela njengenkosi nomsindisi ngeke sisaba nezilingo, ngeke sisaba nensizi, ngeke sisaba. Ngakho uma sehlangana nensizi nani ngeke nibe nokuthula noJesu, niyomngabaza nimphikele imitshelo ukuthi akathembekanga. Uthi ngimtshelile zonke lezi zinto, lokhu konke ngikukhulumile kini ukuze uma senihlangabezana nezimpi nezilingo kimina nibe nokuthula. Amen. Nazo ngivele ngitshela. Ayivele ishilo Jesu. Ngicela ukubuza, uma ngiboleka le charge ngangakutshela ukuthi le charge yenze njani, iqashukiwe phansi. Uma sengibelekile vele iqashukiwe phansi, uzoba nakho ukuthula kimi? Uzongisaba. Uzokwenza njani? Uzongethuka. But uma ngitshela ukuthi le charge kuyenzeka iqashukiwe phansi, uma usuyithathile vele iqashuke iwe phansi, uzoba nakho ulokhuzana? Uzoba nani? Ukuthula. Kudalwa yini ukuthula? Khona into engayikhuluma kuyo eyikwenza ube nokuthula uma usuhlangana nani? Nokuqashuka kwecharge. Uthi lokho ngikhulume kini ukuze kube nani? Nokuthula. Uma usuwehlela nezimpi nezilingo nezikhathazo, ngoba uJesu wayevele eshilo ukuthi ukungilandela kuzokwenza ube nezimpi nezilingo nezinkinga nezincane. Uma sekwenzela izinto awungabazi uJesu, awumphiki uJesu ukuthi why ngithi ngisindisiwe ngibe ngehlelwa zilingo nezinkinga nezincane, izinto zami zihambe kanzima, angibinako why. uJesu bevele ekutshela ukuthi ukungilandela kuzokwenza ukuthi izwe liphambane nawe, lizolwa nawe.
Lizofuna ukuthi ungaphumeleli usathane uhlangana namadimoni ezakhe izinto iphumelele kanzima ngoba wenza ukuthi uyeke ini ukulandela uJesu uye upheke khona phakathi. Manje uJesu kuhlomisela ukuthi uma seyifika lezo zinto ube nokuthula kuye ngoba wayevele emtshelile. Wayevele ngihlomisile. Uthi ngimtshele konke lokhu kuze kimi nibe nokuthula. Abantu abangazi ukuthi uJesu wayebatshelile abalandeli bakhe ukuthi ezweni boba lisizi bohlangabezana nenkinga nengxaki bohlaselwa usathane omelana nabo. Uma seyibahlasela seyibehlela lezo zinto ababi nokuthula noJesu bangabazi uJesu bamcasukela uJesu bayabuza ukuthi why uNkulunkulu engangisiza. Bamcasukela uNkulunkulu ababi nokuthula uNkulunkulu. Bamphika uNkulunkulu. Bamgxeka uNkulunkulu. Bamjabulela uNkulunkulu. Bamsola uNkulunkulu. Ngoba bebejethe uNkulunkulu njani uzovimbile ingo nezimpi kanti uNkulunkulu beshiya ukuthi uma ususindisiwe uzoba nazi ingo nezimpi. Bona bebengayazi leyo. Uthi uJesu nganazi salezo zinto ngakhuluma lezo zinto kini ngantshela lezo zinto sodethi uma senizehlela nibe nokuthula ningangicasukile ningangixele ningasho ukuthi uNkulunkulu akavimbana ngani. Angithembisanga ukuvimba. Ngithembisanga ukuvikela ukuthi ungabe nazi ingo nezimpi. Uthembisa amandla nezikhali zokulwa. Amen. Amen. Boss. Esweni niyakuba lusizi. uJesu uthembisa ukuthi ngesibena usize ezweni. Ezabafundi bakhe. Mina ngoba ngibela uJesu ekhaya engihlala kulo bonke bazovele bengithande bangikhulume kahle. Bengishayela izandla bethe ususindisiwe siyakubongela eyazi thatha nakho ukudla nathi nemali ngoba ususindisiwe thatha nazi izinto zakho eyazi nje wena awu right kabi nje bazokukhuluma kahle nje wena kimi nasesikoleni nasemphakathi njengoba ususindisiwe nje abantu bazokushaya izandla. Washo kanjalo. Uthi njengoba senisindisiwe seningabalandeli bami ezweni leyo nto izokwenza ukuthi ezweni libe njani sibe nosizo. Umtsheli kodwa uma ungayazi lento uJesu ayitshela abalandeli bakhe uma wena usuba nosizo wenze njani? Uyamchazela uNkulunkulu, uyamthanda uNkulunkulu, uyamngabaza uNkulunkulu. Yazi athina inkonzo usizi abantu kakhulu. Ukuthandaza ngathi uNkulunkulu umthandaza yami akayiphendule ngoba nakho ukuthi akanyekule zonke izimpi zami angayingqamu. Ashintshe zonke inkinga zami angayishintsha. Azangathembisa ukushintsha inkinga zakho. Thembisa amandla ukuthi thembisa amandla uma nokuthi banesithatha. Uthembisile ukuthi noma ngadabula emanzini uthi noma uthi mina nginawe. Noma ungadabula emanzini amanjani amakhulu ngelenze njani. Ukuthembisa ukuthi ngeke udabule emanzini. Uthi uzodabula kuphela ngekakhuphula. Noma ungadabula emlilweni ngeke ukushisa. Uthi uzodabula emlilweni kuphela kanjani ukushisa. Manje noma usudabula emanzini nasemlilweni futhi uNkulunkulu why me Lord. Yini ezami izinto nkosami ihlale zinzima. Yini into zami iphuza. Yini into zami unithole emva kokukhala. Wayeshilo ukuthi ezusumukele mina usathane uzolwa nawe. Izwe lizokuzonda. Izwe lizophambana nawe. Lizokwenzela impilo yakhe ibenzima ukuze uye kuJesu. Ungasaba nokuphila. Wayetshelela khona nokuthi uma sekwehlele uzobambelela. Ngoba ubuvele kulindele wazi. Amen. Phendukela ngisho umndeni wakho. Ngingakhethi uJesu isitha sabalandeli bami ngoba yini umndeni wakho. Uthanzelanga emhlabeni ukuletha ini ukuthula. Kodwa ngizokwenjani? Uphosa inkemba. Bese kuzothi umamezala aphendukelana noma lokazana wakhe. Umuntu aphendukelane nomfowabo. Ubaba aphendukelane nendodana yakhe. Uthi uma umukela mina izitha zakho zoqala kuba yini? Ifelene yakho. Bese kushintsha nje. Uma ungayazi lona, uma usumukela uJesu ifamily yakhe isiphendukela, uyophelelwa amandla nethemba ngoba ungakawizwa amazwi kaJesu ukuthi ukumukela mina uzoqala ifamily yakho. Ngoba ifamily yakhe ihamba ngenye indlela, wena usuthatha enye indlela.
phambana nefamily yakho izoxela ukuthi udukile ulahlekeliwe nawe. And isifamily yakho izosetshenziswa isithi ukuba na impilo yakho. Angithi yabona usathana ubheke ngaphi? uNkulunkulu ubheke ngaphi? Ubhekele. Nambona uNkulunkulu ubhekele. Ubhekele. Ingalo soyingalo ebhekele le. Usathana ubheke ngaphi? Ngaphi? Andivo usathana ekhaya. Amadimoni abheke ngaphi? Ngaphi? Igama elithi sitha lisho ukuphambana, lisho ukuthi laba abaphambene nobani? noNkulunkulu. Sathana, amademoni, nabantu abangakholwa bonke kanjani? Inhlupho ngibani? Nawe. Uphambene nobani? noNkulunkulu. Kodwa ngenkathi ubukela uJesu kuthi uyaphenduka bese ubheka ngaphi? Basesayidini kaNkulunkulu. Ingakho lithi iBhayibheli uNkulunkulu engaqini, usesayidini kaNkulunkulu, ubani ongamelana naye? Usuphendukile wena wenze njani? Wabasesayidini kaNkulunkulu. Wabuka la kubuka khona uNkulunkulu, wabuka la kubuka khona iningelosi, wabuka la kubuka khona abanjani? Abangcwele. Kodwa into kumele wazi ukuthi njengoba usubuka ngala kubuka khona uNkulunkulu, usuphambene nobani? Sathana, uphambene nobani? Madimoni, uphambene nobani? Yizwe, abantu abangakholwa, including ifamily yakho, uma ingasindiswanga, uphambene nayo. Ukuphila leyo family uphambene, ukuphila kuyifamily ephambene nayo. Izokwenza impilo yakho ibe usizo. Olunye usizo alikuze ukuvela kusathana, uzovela kubantu abaphambene nawe neyinkolo ngokubuka. Abanga-understand, bayi-understand le ndaba yakho yokuthandaza, le ndaba yakho enkonzweni, le ndaba yakho ukuphila impilo engcwele, le ndaba yakho yokupheka amasiko. Bayi-understand and bazokufaka i-pressure, bazokuthwalisa kanzima. uJesu usitshalile zonke lezo zinto, wasitshela nokuthi singahloma kanjani ukuphila nabantu abanjalo. Uma seyenzeka lento kumele uphelelwe amandla nethemba ngoba wahlelwa into ubuvele uyitsheliwe. Okwakho kumele uwazi and bese emva kokwazi wenze njani uhloma ikhanzu. Ngizoresponda kanjani nabantu abanje? Ngoba kumele wenze njani? Basonde, bakhulele emthethweni. Bafe. Manje uNkulunkulu uzonibona. Ufuna bevele lokho ukuthi kanjani? Akulimazi. Bathanda bakhulele inkosi. Abazi. Nakho uJesu uthi benze njalo nakuye. Bathini uJesu? Athi Nkosi babulala. Kodwa bafe. Bathini? Baba bathethelele wayo. Abazi labantu nje ubabona bayitshela ukuthi bayazi ukuthi uJesu abazi. Ngoba bebulala uJesu nje bayitshela bahlaniphile bayazi. Uthi uJesu labantu basenze ngathi bayazi kanti abantu basemnyameni. Abantu abangakholwa bayitshela ukuthi njengoba bekhonza abanye uNkulunkulu ezinye inkolo bekwamanye amasonto bekuthonza namasiko bayitshela ukuthi ba-right baseqinisweni abazi ukuthi abazi. Wena kumele wazi ukuthi laba abantu abazi. Lezi zinto abazenzayo abazenzisa ungazi. Babekezelele. Basetshenziswa uSathane ngoba bazi ukuthi baphambene neqiniso. Mina uyazi lento. Siphile emhlabeni wabantu abajithi bayazi kanti abanazi iqiniso bazamanga. Kodwa kubona lamanga athi bathi iqiniso. Okubi bathi okuhle. Uma sebenza leyo nto kanti wena unolwazi uyababekezelela uyabathandaza inkosi. Basebumnyameni namehlo abavalekile. Izinto ezimbi bathi zinhle, ezinhle bathi zinhle. Amanga bathi iqiniso bathi amanga. Balwa nami ngingenza ngalutho bathethelele inkosi. Konke okuhle engikwenzayo abakuncomi bakade abaphutha kuphela bathethelele inkosi abazi. Bahlangana ngegama lami bathethelele inkosi abakwazi ukwenza. Ngiyakhumbula belwa noStefani. Babelwa noStefani bethi wena Stefani ulahlekile udukile uphula umthetho kaMose. Angithi ayibona ukuthi bayitshela ukuthi umuntu orong uStefani bona ba-right. Bayithethe balwela iqiniso. Abantu abakuma belwa nawe bayitshela ukuthi balwela iqiniso bayithethe wena odukile bona kanjani. Ba-right. Kodwa uStefani uthini uStefani? Uthi baba balokhuzana bahlulele baphindisele uthini uStefani? Uthi ungabaphindiseleli ngenxa yesenzo sabo basenza nini. Igazi labo ngaphizi.
because le nto abayenzayo bayenzisa ukuthini basebomnyameni abazi. And kumele labo bantu ungayenzi ngephutha uma usubasho labo bantu ukhiphe ngaphandle umndeni wakho. Ngisho umndeni wakho ungawuthanda kangakanani kodwa ungasindisiwe kulizwe kumele wazi ukuthi izwe lizokubangela usizo, izwe lizophambana nawe inqede nefamily yakho. Eyezinto ezokulimaza ukuthi abantu bakini ngoba uyabathanda uzalwa nabo uma usubona izwe elizomelana nabo ungababali bona ngoba bona bamelani nawe ngenxa yokuthi awuzalwa yibo awuzalwa nabo bamelana nawe ukuthi usuphambene nezinkolo namasiko namathimba akho. Leyo nto ibenza ukuthi nishayisane ngemibono, nishayisane ngenkolo, nishayisane ngolwazi, nishayisane ngempilo. Phila kanzima nalabo bantu bakini. Uma ungababalanga kulaba bantu bezwe, abantu bakini uzodisappointeka uma sebegxoba, uma sebekuhleba, uma sebekhuluma kabi. I remember abantu abaningi balimaza ukuthi ifamily yabo yayibahleba uma sebesindisiwe ngoba babengalindele ukuthi lokhu kokwenza kwenziwe yini family yabo. Kanti iBhayibheli bahlonise kahle abazalwane ukuthi isitha sakho sokuqala uma umukela uJesu kuba ifamily yakho. Hayi ukuthi ifamily yakho ngoba ikuzonda generally, no, ikuzonda ngenxa yensindiso, ngenxa yevangeli olumukele, ngenxa kunjalo. Akekho umuntu ongavuma ukuthanda umuntu othi mina ngisenkolelweni yamasiko ethi lo muntu udukile. Kumele ba-understand ifamily yakho ukuthi njengoba bezizonele bengafuni uba understand ukuthi ngenxa yokuthi bayabona ukuthi into ngiyiyo ibahlulela ngonembezi, balahla ngonembezi. Bakhumbuza njalo ukuthi badukile, bakhumbuza njalo ukuthi bayekulahlweni. Manje umuntu onjalo ngeke umjabulele, uzomcasukela, uzolwa naye, uzomgxeka. Kumele uthi wazi ukuthi labantu bayizitha zami kodwa ukuba understand, ubabekezelele, ubathandazele, ubathande labo bantu. Awuthandi imisebenzi yabo, uthanda abantu yize imisebenzi yabo imibi. Njengoba senibukela uJesu ezweni niyokujabula, ezweni niyoba right, nenisabana zimpi, nenisabana hlupheka, into zenu nje ziyoflowa. Uma uthola umsebenzi wogijima nina bevulele nina, uma kukhona ugovernment uyoxhumana nani, into zenu nje sezizoba right emhlabeni ngoba senibukela uJesu. Usho njalo uJesu uthini? Kunezinto eziyomehlela ngenxa yokubukelambili eziyomenza nibe nosizi. Njengoba senibukele mina usathane uzolwa nani, uzongihlasela, uzovusa abantu, nizophila impilo yosizi. Ngitshela lokho ukuze nazi sokuthi uma sekunenzeka nibe nokuthula kimi, ningangixeki, ningangiyeki, ningangicasukeli ngoba nokuthula ke ngoba bevele ngitshela. Amen. Amen. Bevele ngenze njani? Amen. Hallelujah. Amen. Bevele ngenze njani? Ngitshela. Siyamukela ubhuti. Sizolotha ubhuti thani lisonto amaphakathi eshabazana. Kahle ngangishena kafika izisowadla lapho ngisefike sosho usuke wawaletha sikhona wamasho. Awumthumela ngathi upenikeza wena Oh awama wakilisi wesonto. Senzile bafethu Oh, uthumela sisubukele. ungangithanda. Ngishaya izandla ezinkulu ukuthi ngeke ngiliphe. Hallelujah. Okay, asifunde kuMathewu sesova. Matthew chapter 5 verse 11. Nani ukuthi umuntu usindisiwe, wathi wabukela uJesu ngeke usabana zimpi, ngeke usabana yini, ngeke usabana inkingi. Ngeke usehlelwa yilutho nje wena. Verse 11. Mani, ngicela nimabela. Mani nizobona. Ngiyakhumbula uPeter. Ukuthi uthini bazalwane nabo. Hayi uPeter Paul.
uthi ena uNkulunkulu uthembekile. Osenenza ningabi nazo ilimi. Osenenza ningabi nazo inkinga nezinto. Cha. Uthi uNkulunkulu uthembekile okuya kuthi kanye nokuliwa anivulele indlela nibe namandla enze njalo ukuthwala. uNkulunkulu akathembisanga ukuthi uma umlaleli uphila impilo engcwele umntwana wakhe ube nazo ini. Kodwa uthembisa ukuthi uzokuvulela indlela bese uba namandla okwenze njalo. Umehluko phakathi komuntu osindisiwe nongasindiswanga nango. Yinkinga ingxaki nezimo na yonke into. Zimgijimisa kubathandazi, izangoma, inokhuzane lezi zimo. Kodwa lezi zimo zakhe zinjani? Eseyile kubathandazi, eseyile zangomeni, eseyile mina. Ilo muntu ongakho, ungasengene esweni likamoya uzombona. Uyasinda. Fisa nokufa. Fisa nokuyibulala. Uyabalisa. Abantu banithakatha. Abantu abanzima. Abantu bayangizona. Hayi, emhlabeni kunzima. Siyafa. Akukho umsebenzi. Hayi, nokudla kuyabiza. Iyanzi. Umuntu ongakho. Yesu. Bese kuzothi umuntu osindisiwe ayiqediwe lezi nazi khona. Naye wasebenza. Naye unjani? Kanye nokuliwa ngomvulela indlela ukuthi abe namandla. Nanka amandla. Phakathi kwakhe nezifo namandla. Nazi izimo zakhe. Hawusanibona bafethu? Unjani? Muhle uNkulunkulu. Ayibuze sifanele ukuthi nazi izimo, nazi inkinga, nazi ingxaki unazo njengoba thina sinazo. Kodwa simbona uyahleka, simbona ujabule, simbona uphethe iBhayibheli enkonzweni, simbona uthokozile, kanti abazi ukuthi phakathi kwakhe lezi kunani. Kanye nokuliwa nyokumvulela indlela abe namandla okuyithwala. Akuthi ukuyiqeda, kodwa uzoba namandla okuyithwala izimo. Banamandla okuyithwala. Wehlelwa izimo ezehlela abantu abangakhona, kodwa wena sikwehlela namandla okuyithwala. Sikwehlela ukuhambeni. Sikwehlela ubona abantu bechaza izandla kodwa unethemba. Hayi, one day uzobathi. Uyaqina banethemba. Uthi ngeke ngihlale nje. Phela impilo yethemba usenini. Phela impilo yokubuka ngaphesheya udabini. Wona umehluko wethu lo. Ingane zisihlupha njengoba abantu abangakhona senjani. Zibahlupha. Kodwa thina zisihlupha sinamandla okuthwala. Abanye bashawa ama-heart attack, bashawa istroke abangakhona. Thina sihlaselwe izimo ezibahlaselayo. Benze njani? Siphile. Athi ngixoxe. Abantu abangakhona behlelwa isimo avele bancibikana ubona ukuthi kuphelile ngabo. Uma enebhandi uthini? Nalazi ibhandi. Nalazi ibhandi lesifo kuthiwa ibhandi. Ngingasizo lesangabe ngihlangabezana. Ahlayo zinaso. Bawazi ibhandi. Yini ibhandi? Ukungaba amashashamuzi nje. Ngeke ngabe nebhandi. Ayekwazi le nje. Alele bhande phuma la. Ngeke ngabe nebhandi rekhozi. Uma sengenalo la ngiqala la hamba yonke indawo la hamba laselezela selihamba lizohlangana nabo. Abantu abangakhona ukuna lelo bhandi bathula masahlangana nazo. Uma nginalo lelo bhandi langenza ikhishwe isisi langenza ngathi ngiyakhubazeka ngapha. Kwangathi umzimba wonke ngapha unjani ugcwele amapheni kube ngathi kuyabamba enhloko zakhona. Ngiphathwe izinhlungu ezinzima kube ngathi lento ingaphakathi manje mathanjeni ingaphakathi emzimbeni. Even ukugeza kwakunzima wonke umzimba sengathi umzimba njengoba usubona uphethwe yizinto. Ukuba ngathi konke amazinga apha nomzimba wangasafuna ukuzala. Okunjalo. Amadimoni athi ngizofa. Athi ngeke ngitshele umuntu ngoba abantu bazolokho bengibuza ngesifo kanti nje amandla asafuna ukucabanga ngesifo ufuna ukucabanga ngani. Amandla. Naqhubeka ibhandi ngamtshela uSathane ngathi ngeke ngife ngizophila ngishumele indaba ezinhle kaNkulunkulu ezweni labaphilayo. Ngamtshela uSathane.
kwangithatha insuku ungibambile ngisempini ngehlelwe into enjani ehlela bangakhona umuntu ehlela bethi bazofa ibehlela besana bathi naye ngehlela angijabule ayikho noyedwa umuntu owathi since wafika la kwabiyela wena usuke waba nebhandi sakubona ukhathazekile uphansi awuhlala ungibone ngijabule ngithokozile ngoba nganginebhandi kodwa nginamandla okuthwala lento umuntu ongakholwa ebenayo akhale ebalise cha izandla uzofa egijiminda aze ngiye edokotela aze ngiye enyangeni ngatshela usathane ngathi leli bhandi linamanga lifike late Jesu sewathiwa lesiphambanweni anginabhandi ngayehlelwa isimo usathane wayetshethi ngizosaba waletha ibhandi wathi bese fikile wathi uthi lifica umuntu onjani onamandla okuthwala ngathi ngeke angashumayeli ngaleyo lusuku angashumayeli likhono kwami angahlabeleli ngathandazeli athi thandazeli ibhanane khona la ngathi usathane uma ngifa nje ngathi lokho amademoni bafisongisile ngoshuna leyo leli bhadi ngibeka laba kuyasaba kodwa ngiyasaba anandaba nandaba nje lokho bafela babona aleli bhadi lela ngisi isikhalo esisebenzayo lo muntu alimdala ukwesaba alimdala ungabaza athi vele ngithatha ibhadi lami ngihambe nalo walithwala ibhadi lami ngasala ngasenabhandi ngasala nginamandla okuthwala nansi le ntombi wasala kitchen let's two uphunywe amashashamuzi nabona amashashamuzi kanjani mancane manje ubani wabonile semakhulu nabona into le binjani bizicwebezela ekugcwelela amashashamuzi umzimba wonke nasemlonyeni nangaphathi emlonyeni ngatshela usathane ngathi mina uJesu uyinyanga yalayika asinayo medical aid asinawo udokotela sithembele kuye but sinayo sinenyanga sejulile uJesu Jesu ngibeka impilo kabani kaSipho sambeka izandla yafika le ntombi yazongitshela ukuthi usimo nakho ngisho emlonyeni wakhona into eshokile ukuthi usimnikele kuNkulunkulu simbeke kuNkulunkulu bhekene nesimo kodwa nginamandla kusikhathaza bengihle ngale ngibukela nganoma ngibukela angenzakala sengibeke kuNkulunkulu nginamandla okuthwala akathi nesanga ukuthi usize ngefika kodwa uthembisa amandla okuthwala bukani manje nangu usathane seqalile kwenze njalo uzothatha indlela zakhe uyabona ukuthi bengithi bazosaba bethi kuzofa kusini manje ngiyabona ngathi abasanga ngathi bayivukela amamuvi labana bayayihlekela labana kubhontshisi athi ngithatha lo usizo lami ngihambe senzo ngibeka bani athi ngiyocina kulowo wamuzo uzothi wayibeka besabe bagijima inyanga nabathakala bathi ena lo mkhuhlane uyabulala bazogijima ibhedlela ngizobeka bani usizo funa abantu enzothi uma ngibeka bonke isaba bephelelwa amandla nethi Impela mfundisi ngihlaselwa amathati lapha kana ngibawathela egcekeni akhaliyana imvula ngaleso sikhathi ngesaba amen ngizobethi bawazwile abanye ey'nganeni zakho bawazwile amakati abo kusho ukuthi bewaphethe ngento bazowathela egcekeni ya uma lawo makhati ehlasela abanye kumele beyitshele ukuthi mhlawumbe lawo makhati bazofa abanye banjani bathola eqinisile futhi ngoba yabulala amakhadi bamtshela ngebhandi liyabulala ngoba bamtshela ngemikhuhlane iyabulala basuke besaba kufanele bathi thina kumele lezo zinto zithile kodwa ifike kubantu abantu abanjani banamandla mina nendaba bafethu ngifuna ukunukhohlisa ngimfundisa amanga ngoba ngisazohluleka anendaba nokuthakathela and abantu bathakathi uzobona ngombala bayokuthinta beze bekuthinta mina ngiphutha bathola no-correction ngiyafisa ngithinta uma bengithinta yazi ukuthi uNkulunkulu usuke engaqondile ukubasuse umuntu kaNkulunkulu uyingozi umethi uyakususa nje vele ethi uyakususa kanti uzofa ubengaqonda ukubulala bethi nje uyaqhelukisa ngomzako kanti kathi ethi uyaqhelukisa wavele wafa bengaqonda ukubulala uqhelukisa khona le nto bizongitshela khona omunye umama wakwangizama eThekwini wathi wangizama kanti uNkulunkulu uzothi memqhelukisa wavele kwabhetha into zakhe engithumela ngalo sithumela ngenyoko
Thumela ngamaxoxo, ngiyaqala amashongololo sithumela ngelwane. Wangithumela ngemoya ngathi ngivuke ebusuku ngayitshela imoya ngathi hey phindela la livela khona. Ufika nje kanti sengibonile bayakwazi ukubona lapha abangampilo enkandla. Elishukela ukukhulula kwabantu ukusizakala abantu sibhizi ngapha sigulisa abantu ngapha babathandazela sigqilaza abantu ngapha sibopha into zabo ngapha bayiqhaqa sivala into zabo ngapha sayiqhaqa sibhedisa into ngapha bayivula abantu kumele sihlasele. Angathi ngifika nje babe bengibone ukuthi lo uma bengibona bathumela uzibona ukuthi bathumela babethumela inyoka zibe u2 endlini phakathi endlini. Ngitshela into ukuthi ungasabi solana nazo lezi. One day ngayikhuza leyo ngathi in the name of Jesus ngayibona inyakaza ngibona inyoka inemimoya ifuze inyoka. Ngaqala ngiqalekisa ngathi lezi nyoka ngiyiqalekisa. Nganele ngayiqalekisa ayithumisa phansi vele ngishaya. Bithi ngene etoilet ngiyibulala. Ngawubulala zonke izinto. Thatha amashongololo ngathi ngathi yathi le ntombi asithuthi ngathi asihambe. Uzobonakala phakathi kwabantu omthakathi nalabo lesinkoza. Yes. Lo mama waqala phansi eThekwini. Wayithenge iRDP wayitshintsha yaba ibuilding enkulu. Umezobona ungakumbona ngabuka. Umlayini abantu bebheke khona. Wathinta umuntu wrong ephutha wathola ama correction. Wahamba wayoqala kwa0 emakhaya. Waleka zonke into zakhe. Wanquma umuntu wayeseduka. Angitshela futhi bafethu, nangizothi. Khona babesuka emsebenzini baye khona. Suka emsebenzini eklo. Bavaleka into zakhe. Bazama ebephupheni kungathathi iphupheni lodwa libuye. Bezongitshela ukuthi yeke ukothandaza entabeni ngabatshethe ngeke. Ma. Batshethe ngeke. Ngathi uma sengibathethe ngeke ngiyeke bezama ukungivimba ngezilwane bezama ukungivimba ngamaphupho babona ukuthi angiyeki intaba engangithandaza kuyo kwangahamba umuntu ngafica betoilethile kusuka phansi kuyaphezulu kugcwele uthube entaba yonke ungazi ukuthi umuntu onjani betoilet izinto ezingaka angihambe ngigweqa ukuthi la ashaya babona ukuthi angiyeki noma bezama ukungivimba ngokutoilet entabeni engikuyo. Ngafica one day bedwebe umuqa kanje entabeni engahambi umuntu babeka indwangu nozuka angena phakathi emqini khalakatha athatha indwangu babeke ko angidaba naphakathi ngandaba uthe ubesebona ukuthi njengamanje uNkulunkulu uyamqhelukisa washayeka amadimoni akhe ngezimpama wavaleka into zakhe wabaleka wayoqala 0 emakhaya wathi into omunye wangithinta samba phezulu kwakhe. Yes. Wenze njani? Wangithinta ngephutha ngizothola ama correction. Engithakatha ngazi ukuthi uyangithakatha. Ngiphuphe ebusuku ngitshela omunye umfundisi ngithi lo mama lona ungiphosa ngezinto la emahlombe ami ngenhlungu uma ngivuka ekuseni ngempela inhlungu ikhona. Sindisiwe. Ngoba umsindisiwe akusho ukuthi abantu ngeke behlasele ngemoya nanganani. But uma ehlasela bahlasela umuntu onamandla kanye nokulima nokunika amandla ukwazi ukuthwala. Usindisiwe uyahlaseleka. Ngakho kumele uyazi leyo nto. So ngithi usuhlaseleka ungaphela manje. Why ngisindisiwe ngihlaseleka? UNkulunkulu akuthembisa ukuthi ngikuhlasela. Uthembisa ukuthi umuhlasela ukuhlasela umuntu onamandla ngekhaya. We have to fight. Lo mama into angizondela yona ngamfica ngolunye usuku elapha kwenye indawo lo muntu wayemlapha ngamthandazela waba right waqasa ukuthi uphoxekile emphakathini ukuthi lokho efaka idabu umuntu kodwa kuloko ngathi ngingena ubengitshela umongo ukuthi lo mama uzokuhlasela ngenxa ukuthi wenze njani uphoxe phambi kwabantu ngempela wangiza wayuma ngibona lo mama one day wabuza ukuthi bapha abantu athandaza nabo ngayitshela ubani lo mama ngoba ngimazi wathi lo mathi bakhona ngayibuza ukuthi ubani lo kanti umuntu ongaziyo mina ngimazi bakwazi bathatha le ndaba bakwazi
bazi nokuthi unamandla kodwa uwazi ngakho singawazi ukushaya phansi. Bazi nelevel ukuthi unamandla amakhulu kodwa ilevel yokusebenzisa amandla phansi singakwazi ukuhlasela sibamele uhlasele singamhlasela ngendlela ehlukeneyo nezinto ezithile ushayele ngempela. Bazi nokusibani useyingozi esakwazi ukuthi Shotho sifuna ukuhlasela abazalwane bakhe sekunzima kakhulu ngoba lento esibeka kuyo uzoyisusa. Uma sabagulisa uzoyidestroy lesisizo. Uma simthumela emoya uzoyinqamula leyo. Ngona sitshela abazalwane bakhe ukuthi sibathumele ngamaphupho bawafihle bengamtsheli ngoba uzowaxosha. Amen. Waqhubeka lo mama wakanga wathi ufaka izinto kwifamily yami athandaza atshela abanye abazalwane ngathi ngihambe kule ndawo uzobonakala phakathi kwabantu amandla obuthakathi namandla kaNkulunkulu kanye nokulima nokunika amandla kwazi ukubathwala. Umzalwane akathengiswanga ungalimi uthengiswa amandla okuthwalile amandla okubusizini amandla okubekezela uma abantu bemvukela amandla okunqoba amandla okuba izinto zethu sithola emva kokulwa. Sinezinto njengabantu abangakholwa kodwa sinamandla abantu abangakholwa abangenawo okulwa lento sithenjisiwe. Lo mama wangithinta into namhlanje lo mama phezu kokuduma kwakhe namandla ayenawo esedumile ethwasisa abantu inqwaba wafemusha. Uthinta abantu fana nokuthi ufaka umunwe wakhe phambi kaJehova. Uthinta mina uthemba uNkulunkulu. Akekho umuntu ongathinta umntwana wengwenya kuthuleke nje. Khohla. Atshela omunye umama ethi bathakatha elokhuzeni elokhuzeni elisisi. Ngathi uyazi uthini uma ngeke ngikhulekele. Kumele ningimeze ngihlala isikisi sonke sabathakathi bendawo bangithakatha uma bangithakatha ngemistake bazothola ama correction. Amen. Thakathi uDoro. Umusindisi uyathakathwa kodwa unamandla ukuthi usuthakathiwe umwazi lamandla mawasebenzisa abathakathi awuthi umthakathi omkhulu babazamile bahluleke. Khona sengithandaza sengiqalile ukuthandaza kwabaleka lo mama kwabaleka ngisho nabathakathi abancane wasebhubha lapha engangikhona aselibhubha sekubaleka abakhulu nabancane wabaleka ngezwe kuthiwa umuntu ubalekile usesikhawini obethumela amakhadi before abaleke ubani okwabona ikhadi file ibulo lewe nje ukuthi angishawanga kutshulwa ivele lapha lelo khadi elaliyingozi uma kangena emzini womuntu abantu babengala babekila ukugijima izinto phezu kwento baqinile uma bavela lelo khadi lalisebenziswa ngomunye umama elifaka imimoya ukuhlukumeza abantu ebusuku. Uma balibona nje uyazi ukuthi kalandwayo namhlanje siyaqina. Uma langena kuzoba khona into egijima phezulu. Masangena amaphupha amabi ebusuku. Aqala ukungena kulowo muzi ngathandaza uma belele ebusuku bathi bebona umuntu ephusheni esibona umfana omncane omdala enabaleka Phube baleka bathi simbonile mfundisi emva kokungena kwakho la ekhaya ebusuku simbonile umuntu ojwayele ukusiqina nokusiqina simbone baleka. Kuthe uma ke sikubathandazela into zabo zisizi bazama mina leli khadi abajwayele ukuthumela ebantwini babacindezele babahlukumeze bathumela kimi uma uvuka ekuseni ngizwanga ukuthi angangicindezele lutho azange ngihlasele lutho ngathi uma uvuka ekuseni ngiphuma naleli khadi emva kwento lefile balithumela kumuntu njani lafa lenze njani lenze njani anibulalayo bayethi uyalisusa kwafela wayethenze njani bayethi uyabasusa abathakathi kwavele kwafeka kubo bayengaqondi kwabulala bayethi uyabasusa phela uNkulunkulu bafethu mkhulu makuthiwa umhlaba wokusentendeni yesandla sakhe unganalo uNkulunkulu umhlaba yabona umhlaba kanani
kuthiwa usentendeni singanani esandla sakhe umunwe wakhe kuthiwa ena imangaliso zonke lezi uNkulunkulu wayezenze eGibhithe kuthiwa akasenzanga ngesandla sakhe wazenza ngomunwe ngathi zakho ngasethi lase kukhomuni kaJehova ngathi uJesu uma ngikhipha amadimoni ngomunwe kaNkulunkulu leli gama lithi umuntu lisho ukuthi ngisebenzise amandlanyana nje kaNkulunkulu asebenzisanga wona uNkulunkulu uma ukuthi nje ngomunwe wakho umuntu wakho uyingozi usuke engakubulali usuke ukuthi kube sengene kufela kubo yabo bafethu manganikana amathishi nawo umukeni beke ngisabe lutho emhlabeni engisabe lutho niyokwazi ukuthi uNkulunkulu mengathi ubani ongamelana nami oqini uNkulunkulu nosezwe unganqopile ndabantwana abantu abasebenza amandla omnyama kumele ngabasibasabe thina kumele ngathi basaba thina bese ngabe bathi umuntu osindisiwe uyingozi kabi masadlalela kuyi sithinta inhlamvu kaJesu kaJehova sithinta abantu basindisiwe ngephutha bese sithola ama-correction Amen. Lesivale uthini bese benelivula Matthew chapter 5 verse 11. angivula basefuna Libusisiwe nxa benithuka. ngicela ukubuza uma ususindisiwe ngabe bethuka abantu uJesu walithembisa ukuthi uma nalandela mina ngenisathuka umuntu ngenisagxekwa ngenisahletshwa abantu bayonithanda benishayela izandla bethi yazi ubuyela nje uright bosho njalo uthini uJesu Libusisiwe nxa benithuka benizingela. Bekhuluma konke okubi ngani. Beqamba amanga manga uma ususindisiwe abantu abayekuqamba amanga abayekuthuka abayekuqhela yes Amen. uma ususindisiwe uJesu utshela ukuthi usindiswa abantu basazokuthuka basazonjani bethi ena njengoba usindisiwe udukile ulahlekile yazi ke ngahleka ngolunye usuku abantu bazulokhuthana khona insizwe yazi silungile iyaphuza ayigxeki izinto ingibone lapha esitobhini ngoba dole ukusebenza iphuzile ithi kimi wena usebenzela la leli bandla ukuthola isindisiwe uthi lelo bandla liyasihlukumeza bonke ontsotsi bakule ndawo bagcwele kuleli bandla lisindisiwe yes inhliziyo yami ithi usindisi igcwele izigxele ngisho umuntu odakiwe ophelile wangihlabathi leli bandla liyasihlukumeza ngithi mina uma bonke ontsotsi bendawo bagcwele kuleli bandla basindisiwe yini wena ungekho bana uyagana njena athi mina ngamane ePitoli ngiyize leli bandla lokusindiswa Jesu alapha wathi leli bandla liyasihlukumeza wahamba ebheke ezansi ngangena ecreche ngase ngaphuma lokho ngiyadaka impela ukudaka kodwa leli bandla liyasihlukumeza wahamba wathi ngiyadaka impela ukudaka kodwa leli bandla liyasihlukumeza yangithola bante ubani babazi omunye futhi ngengintshele olapha ubeyithanda kakhulu ekhini ngaleso sikhathi wangabe ekhini wayesalusa inkomo ehlathini egula ngomqondo wathi ena manje lento isindiswa njani zwani ngokuthi lento isixolisa ngisho abantu abagula ngomqondo egula ngomqondo ngaleso sikhathi kodwa ayikwazi ukugxila isindiswa ezweni abantu bayakunithuka bakhulume konke okubi ngani uma sebekwenza wena uvela uthi hawu mina ngibukela uNkulunkulu akangivikela abantu bengiqambela amanga bengithuka wathi ngiyeke uNkulunkulu kanti uNkulunkulu bevele etshelile ukuthi ukukholwa kuzokwenza ukuthi abantu benze njani bathi udukile ulahlekile uyeke indlela yokhokho bakho uhambe indlela ulahlekile udukile ngoba uzothathe into ephambene nolwazi lwabo nenkolelo yabo ngakho udukile basobe eqinisile noma bethi udukile ngoba uzohamba ngendlela abangahambi ngayo uzothatha indlela entsha nibusisiwe uma abantu benze njani benithuka benze njani bekhuluma konke okubi ngani kumele wazi ukuthi uNkulunkulu
babusisiwe nabasebenzi njalo. uNkulunkulu wabusisiwe ngoba abantu bekushaya izandla bekhuluma kahle. Uthi uma ngenxa yokuthi umntwana wami abantu bethuka bekhuluma konke okubi ngawo beqambela amanga, imina ubusisiwe. Imina ngithokozile ngakho, imina ngisesayini lakho, imina nginesibusiso. Lezi zinto kumele uzazi ukuze ududuzeke ukuthi noma abantu bengathi ngami ngenxa yokuthi umntwana kaNkulunkulu, kodwa ngaNkulunkulu ngibusisekile. Imina ngikhethekile uNkulunkulu. uNkulunkulu usesayidini lakho, uNkulunkulu uyabona. Zonke lezi zinto kumele uzazi ukuze wenze njani? Ududuzeke. Cela ubuze, uma ususindisiwe abanaye bethuka, ngeke bekhuluma kabi ngawe, ngeke beqambela amanga. Uma sebekwenza uzophatheka kabi ukuthi uNkulunkulu ngizomyeka, uNkulunkulu ngangitshele ngokuthi ngokukholwa kuzovela abantu bengabe besangithuka bengabe besangixhesha. Ngeke umyeke, ungevele ekutshele before time. Ukuthi uma usukholwa, ukukholwa ngeke kukuhlukanise nokuthuka abantu, ngeke kuhlukanise nokuhletshwa abantu, ngeke kuhlukanise nokuqanjelwa amanga. In fact bazoyenza leyo nto, but ngifuna wazi ukuthi noma bayenza but kumele ubusisiwe. uNkulunkulu ufuna sazi so that uma sezenzeka lezo zinto ungahedrwana, ungazithabuli, stand. Awugxekwa nguNkulunkulu, awuthukwa nguNkulunkulu. Why uthukwa abantu yebo uNkulunkulu? Yini ugxekwa abantu bese ucasuke uNkulunkulu? Sona uNkulunkulu. uNkulunkulu usesayidini lakho. Shiva athi usesayidini lakho, ubusisiwe kimi. Ngithokozile ngakho noma abantu. In fact uJesu nomlandelayo. Ayisho izandla. Uyazi ukuthi uJesu wayegxekwa abantu wakwabaphilisa bathi wenyanga, umunyanga yehla lapha esiphambanweni sizokholwa ngomuntu. Asizwa noyedwa umuntu owayedabukela uJesu owayelwela uJesu phekwathi sonke imanga zenza wayehleka. Alithi wena uphulisa abantu namhlanje behlela isiphambanweni sipho. Bengixeka bephambene na even abafo azalwa nabo ababenza lo Maria emva kokuzalwa uJesu. Because emva kokuthi uJesu esezelwe ngaphandle kaJoseph khona abafo abazalwa uMaria bezalwa uJoseph. Kuthiwa labo bafowabo babemhleka bemgxeka bethi ena uma wena unamandla abaphambi kwabantu abantu bebona uJesu bathi abantu mina bani-understanda mina bani-understand bantwana ngenxa shabafowabo babembhuqa. Iy'nkolo zonke ezazikhona zakwa-Israyeli zayimelene nazo ngafuna uJesu. Ingakho kwenye indawo ethi uma kunje lemthini omanzi ubani umthi omanzi? uJesu. Kuba njani komile ubani omile? Abalandeli bakaJesu. Usho ukuthi uma mina ngiyindodana kaNkulunkulu ngiyinkosi benze kanjena kimi bazokwenza kanjani thina? Kumele wazi ukuthi ulandela uJesu akuhlukanisi ney'nkinga ney'ngxaki nokuhlaliseka, kodwa sibaningi usulandela uJesu. uJesu akuthembisanga ukuthi kube nomsizi, kodwa uthembisa ukukunika amandla okulithwala nokumelana nalo nokwenza njani ngoba uphila. Sindiswa akukhiphe emndenini wakini ongakholwa, ukukhiphe enkingeni nasekuhlasele nomndeni wakho. Umndeni wakho uma ususindisiwe babe nijwayele ukugxobana, uma ususindisiwe nizoxabana kakhulu, bazogxeka bakuhleke bakubukele phansi. Uma sezenzeka lezo zinto akumele wenze njani? Give up, uphose ithawula ukwazi ukuthi uzibekele emthini ukuthi naba bantu benze njani? Bazogxeka bambukele phansi bakulahle. Asikholele ukuthi abantu besithanda basimukele besishayele izandla, sikholele ukuthi uma sifa abantu esimona lethe suicide. Sikholele ukuba namandla okuthwala lezo zinhlungu. Sivalele kuMathewu 18:7. 18:7. Mathewu 18:7. Verse 7. Kepha uJesu wasondela wabathinta wathi, sukumani ningesabi. Wabathinta Mathewu balo. Mathewu 18:7 ithi maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso. Mathewu bani? 18:7. 7. Uthini Mathewu 18:7?
maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso, Yeah. ngokuba izikhubekiso zimelwe ukufika, kepha maye kumuntu osiza ngaye izikhubekiso, osiza ngaye izikhubekiso, esiza ngaye isikhubekiso. Maye kulo izwe. Ngicela nibambe. Maye kulo izwe. Izwe la uma kukhulunywa ngezwe kukhulunywa ngabantu. Kukhulunywa ngani? Umhlaba. Niyakhumbula ukuthi ngithe mina uma kukhona umuntu othi ufuna ungabi nazo ilingo ngeziphi nenkinga komtshela ngomthandazelo. Ngizomthandaza ethi Nkosi ngithatha izulu. Yes apho. Umuntu nje angisayifuna inkinga, angisayifuna iziphi, angisayifuna ilingo, washo ngithandazela. Ngithandaza ethi uNkulunkulu njani? Baphela thathu. Ngoba as long usekulelizwe lo mthandazo usebenza. uNkulunkulu akathembisanga ukuthi ngomthandazo wena ungavikeleka, ungabe selingweni, ungabe sempini, ungahlasela. No. The only way nje uma ungayifuni wena inkinga nenqali nezipho ukuhlasela vele uphume kulo mhlaba. Ngoba iBhayibheli lithi maye kulo izwe. Niyakhumbula nalapha encwadini yani yeSampuli. Lithi thokozani nina amazulu nabahlala kuwo. Maye kuwe emhlaba nabahlala kuwo ngokuba uSathane uphosele ezweni enjani enolaka azi ukuthi isikhathi sakhe sinjani. Maye kuwe emhlaba. Namanje uJesu uthi maye kulo izwe umhlaba. Maye kuba abantu abaphila emhlabeni. Ngoba kunjani? Boss, ngokuba izikhubekiso zimele ukufika. ngoba ikhubekiso izinto ezihlukumezayo, izinto eziletha usizi, inhlaselo, ilingo, izinto ezibuhlungu, izinto ezehlela umhlaba kumele zifike lezo zinto. As long wena ukhuluma umhlaba lezo zinto zizokuthola ngoba kumele zifike kuphi emhlabeni. Maye kuwe emhlaba. Uma ufuna ukugejwa lezi zinto phuma kulo mhlaba onani nekholekiso. Yifa. Yenze njani? Umuntu mawafa akasenazo lezi khubekiso unazo ngenxa yokufuna umhlaba. Ila uma umuntu osindisiwe ngakusaba ukufa ukufa usho ukususa emhlabeni onekhubekiso. Ubuye ezolweni umuntu onekhubekiso. Uma kushona umuntu osindisiwe kumele sikhala, kumele sishaye izandla sithi uyadela wena usulapha. Usesemhlabeni, usesezweni elingenazo ikhubekiso. Thina sisindisiwe kodwa sisesezweni elinjalo elinekhubekiso izesindisiwe. Umuntu osindisiwe umeshona kumele simkhalele yena kumele ekhalele thina. Ngithenga ukuthi simbashile ezweni lekhubekiso mina sinesezweni elinjalo. Kumele umdabweni ukuthi awubakithi waze wafa emncane. Hayi. Waze waba sezweni leyibusisa umncane. Uzoqonda leyo. Bantu uyazi kube kuthiwa usekhona nje bengizomthengela imoto. Yini imoto kulolu uzwe losizo okunemoto okunosizo. Ukunalelizwa kulo olingenalisize ngisho kancane. Ayikho noyedwa umuntu kumele ufise ukuthi ngenxa yemali, ngenxa yemoto, ngenxa yendlu ufisa ukubusela khona. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Umuntu uma esesindisiwe asiphili izitha kodwa siyaphila. uNkulunkulu akakuthembisanga ukuthi kube nazo izinto. Uthembisa amandla, uthembisa ikhaya, uthembisa ulwazi so that you will survive. Hlaselweni elimi ngabantu. Ngiyazofela. Hayi bafethu. Niyabona leli verse elithi incwadi kaJakobe chapter 8 uma nehlelwa ilingo ngezilimi. Umuntu osindisiwe umehlelwa ilingo ngezilimi. Ilingo ngezilimi. Uthi uqeda lezo zinto. Sindisiwe ngane feedback. Sindisiwe ushaka kuphela. Sindisiwe uhlasela izifo enkulu. Uhlasela izinto ezimali. Uhlasela izinto. Into enqwaba ubona ukuthi umuntu akakhuluma kanjani kanjani. Ungenalo ulwazi lokuvapha uyeke izinto zaphakade. Izinto ezihlaselayo zesikhashana. Nakho kumele abazalwane behlonyiswe, bahlonyiselwe amaqiniso ukuthi kumele behlangabezane. Kumele abone kamele thina zimele ukuba khona ikhuleko.
into emelwe, into emisiwe ukuthi as long kulo mhlaba umhlangabezana nesiqobekiso. Ngisho ungasiyobesa namhlanje kusazozazoba isipile ngeke. Esikoleni nje lemfunda khona usazongibhekana nelokhuzana. Mina nje ngisindisiwe. Ngane ngitshela ngithi ulokhuzana uma kamanzi ngayisindisiwe. Esikoleni uma babesindisiwe umngane kaThotho. noThotho esindisiwe. Uma beqhamuka esikoleni kuthiwa ingcwele ngcwele kwa mhlebe. Ingcwele ngcwele kwa. Yes. Mhlebe. Chaza ingcwele ngcwele. Thanazi ingcwele ngcwele besho abantu abangakhona beshaya. Bekwenza into enhle ibe yimbi. Amanga abeqinisa maqinisa benze ngathi philekile. Behleko. Ingcwele ngcwele shawa izandla kuhleko. Uma sikhonze enkonzweni yes bethatha amatshe ubhuti yamanzi okumfana ngemushi negama basila siyabudelaza. Uma sithi busy siyathandaza baba avela thatha amanye nabona amatshe okhompa ngawo phansi angihoyisa awathatha wathi uphezulu kwelokuthana okweclass esithandaza kulo uthi kwakuthuke bonke abantu ahleka baleke sesiphe sengaqedi isikole lo mfana ngambona efika ekhaya ezoxolisa ngiqamba ngomkhulu ezoxolisa into engayenza esikoleni namanje uyamukwa nomfundisi into zanesibhalekile ngalwa nani athebana khona zonke ayikho yaphambi kubhaleke khona wafika lekhathi zoxolisa ngitshela ukuthi ngisoxolisa ngizoxolisa kubo nazofika uma ngibona abanye abantu abantu abasontayo ngiyakhumbula ngishumela kwenye indawo ngashumela ngathi ngiqeda ukushumela kwakushona omunye umama kwamabhele ngathi ngiphuma kanti abazi ukuthi khona omunye umzalwane engihamba nokusindisiwe ngathi ngiphuma babe ngihlaba lawo makhono asindiswa ukhuluma ngokusindiswa usindiswa umlilo wamaphepha lento ayishoyo sha amakhono asontayo ngoba ngisho abantu abangamakhono bathi umlilo wamaphepha ngizombona manje uzobelile manje ngisamile kwaphela yes ayikho into abangazana beyisho kumina abanye bathi ngifebile ngikhumbula abanye kwaduma umhlaba wonke ngangabe ngisamenywa kwafika befundisi bethi ngiyile ngifebile kwathiwa ngifebe nenye intombazane kwavala ngase ngimenywa koThekwini ngayeka ukumenywa ngayeka zonke indawo ngangabe ngisakhonza ngihlala khaya emasayisuntweni iminyaka ngihlala ekhaya because bonke abazali abasilisi sebengahleli abazali bangibona kwasuka ingane ethile nje yakhuluma ngami basusa istory ngami ngaphendukelwa abantu abasindisiwe kodwa ngami ngoba ngangazi ukuthi ngiphendukelwa abantu abasindisiwayo ngeke mina ngiyeke izinto zaphakathi ngenxa yabantu abasindisiwe awuhletshwanga uNkulunkulu hletshwa into sindisiwe ngisho umfundisi bathi uma sebefike kwelo mfundisi wempela waze wafakaza ukuthi ufebile awuphenduki ngani umfundisi usathane ngathi hawu ngisho ubaba ubumethembu sekulahlile efuna ngiyiwe mfike uNkulunkulu awubuhlungu ngasasonto indawo ngasayindawo ngaze ngihambe ngayokhonza kwelinye isonto labantu abangasindisiwe ngoba abantu abangasindisiwe ngathi ngingakwazi ukuthi ngimukelele nganginehloni nehlazo ngihlelo ngenze isibonelo kwabantu ngoba uJesu wayengitshelile ukuthi isitha sakho soqala kuba umuntu osondelene nawe ngakho uJesu isitha sakho sona simshayile sithende umhlobo wakho umuntu ebengizwana naye uyena ungiphendukele wamshaya isithende umuntu ohamba noJesu uJuda Jesu akadayiswa ngomuntu ukuphethe umhlobo wakhe waphendula isihloko sakhe waphendula umuntu oseduze waphendula nje ifemini yakhe abantu bakho uthi uJesu wayenza imangalisa abantu bemshaya izandla kodwa befike elizweni lakhe eNazaretha emhleke bathi uJesu wama esibonelo ukuthi uma ngilande bushilo ukuthi uma kunjena mina Jesu umthumanzi uzobanjani ebhaleni lebali umuthomile sitshekile leso senzo wenza ukuthi uma sisehlele
sazi ukuthi ubevele eshilo uJesu ukuthi uma kumele ngize emva kwakhe kumele ngibe ready ngiyibheke ngithabathe isiphambano ngimlandele ngoba lento kumlandela ingangenza ngihlupheke ngihlukumeze ngibe ready ngisho ngokufa ngoba isiphambano senjalo. Let's pray. Let's pray. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu.